Asibingelele emagumbini amanomhlaba, sibingelele isizwe sakwethu sonke. Siyaphila emzini wasinankinga lutho madoda. Sivele baningi asibasasi kabantu abaningi. La sixhumana lapha kwezokuxhumana. Ngithi angizokhuluma ke lapha ngomthaba weinsizwa. Ngikhuluma nomthaba weintombi ezifuna ukugana. Oh, thokoza mkhulu. Namhlanje uthi sizokhuluma ngomthaba. Ngiphethe umthaba la. Weinsizwa neintombi enenkinga lapha emendweni. Nensizwa enenkinga lapha ungaganeki ungaqoyi engakhole ukuthi iqonye. Okay mkhulu. Shothi namhlanje umthaba uzolekelela abantu kuze kuvuka imizi yobaba. Ngifuna belekeleleke abantu balomthaba ngophela namhlanje. Bebe clean abantu emthabeni. Kunani emthabeni mkhulu? Kunenye indoda engiyifaka lapha emthabeni. Ehena. Oh. Igama la uSibuko. Usibuko. Usibuko igama lendoda. Okay. Ehena akwenzeki ke makangunika le nduku. Umuntu engaphendwe kubheka. Mufuna ukubukwa nje. Mufuna nje ukubukwa nje. Nayi lento. Shothi angibe ngisakhuluma na kakhulu lapha. Hayi emkhulu phela wena uthi uyofika vese into sezikulungele. Seyikhulumile. Seyikhuluma kudala into uSibuko la kuwe. Oh. Heyo lento ngiyiphethe uSibuko le. Ibukeni imphakathi wakithi. Indoda nguSibuko yiyo le engikhuluma ngayo. Ayavela. Yeah. Oh, uSibuko lento ule uphakathi. uSibuko uphakathi la. Ngiyambona phakathi. Nawe uyambona nje uSibuko lo. Okay mkhulu. Uma umuntu efuna uSibuko uzokuthola kanjani? Umuntu uma efuna uSibuko uyangithole ku 064 60 60 22 22 473. 473. Inamba engifaka kuyona. Uma ngilanda uSibuko ngiza kuwe ngqo noma ikhona indlela ukuthi ungiphathisele noma kudinga sibonana. Ngiyangithanda ukuthi umuntu efike.